Mbukeli sikubingelele sikwamukele indabeni zehora lokuqala emini lezi ndaba nizethulelo sakhiwo ngokwasokhela ake sibheke nazo ezinohlonze. That negotiation has been completed. It has already been accepted by the ANC and the government in the Northern Cape. Iqembu FF Plus lithi iANC sizivumele isiphakamiso sayo sokuba idolobha iOrania lihlonzwe njengezinde sizimele njengengxenye yezivumelwano sokuthi leli qembu libe ingxenye yohulumeni wobumbano. Lo wabe inhloko yamajaji eWestern Cape uDokotela uJohn Hlophe usemenyezelwe njengomholi weqembu MK eParliament njengoba amalunga leli qembu kulindeleke ukuthi egcine efungiswe njengamalunga esishayamathetho sikazwelonke ngesonto elizayo. Siyandi isibalo samaqembu angena izivumelwaneni sohulumeni wobumbano njengoba iFreedom Front Plus isiyiqembu lakamuva ukujoyina iGNU. Umholi weqembu uDokotela uPeter Groenewald udalule ukuthi bafinyelele esinqumeni sokungena ke kuhulumeni wobumbano ngemva kwezingxoxo neANC maqondana nokuthi idolobha iOrania lizohlonzwa njengendawo ezimele yohlanga lwamabhunu. iFreedom Front Plus ibibeke etafuleni umbandelo ukuthi ifuna nje kuhlonzwe ngokusemthethweni idolobha laseOrania eNorthern Cape njengendawo ezimele yohlanga lwamabhunu ukuze izihlanganise nokuba ingxenye kuhulumeni wobumbano lwamaqembu. That negotiation has been completed. It has already been accepted by the ANC and the government in the Northern Cape. And it's not that we want to constitutionalize it. In fact, it's already been in the Constitution in Section 235 constitutionalized. So it's not a matter that it's something new. Part of the agreement there is to put emphasis on the development of the Northern Cape as a whole, the Orania issue. Ngaseqaleni kwesonto unobhala jikelele weANC ufikile eMbalula ukuchithile ukuthi bazovumela ukuhlonzwa kwedolobha iOrania njengezizinda esizimele njengomzamo wokunxenxa iFreedom Front Plus ekutheni ibe ingxenye yeGNU. Kusenjalo iqembu iPatriotic Alliance nalo eseliyingxenye yeGNU likhwelela dilika kungusihlalo wesigungu somkhandlu weDemocratic Alliance uHelen Zille ngesenzo sakhe songavumeli ukumenywa kwePA kuhulumeni wobumbano. She says she must be consulted for any party want to join. Why is she not complaining about Freedom Front Plus the join? She's not complaining about the white party, but the colored leader must now first spiel. The colored leader, I would not be the complaint. And if the ANC is going to listen to this woman, the only reason why they don't want the PA there is for one reason only. Because we are the only people that can unseat them in the Western Cape. Abaholi beIFP sebephakamise isinqumo sokuthi kukhuzwe labo baholi abaqhwebhana idlangaleleni ngokusingathwa kodaba lweGNU. Ukhomishana weIC uDokotela uNomsa Masuku usededelwe ngebheyili enkulungwane ezingama-20 zamarandi enkantolo yamacala obugebengu bezemali ehlele enkantolo yeMantshi yasePalmridge eMpumalanga Randi. Ithimba lamaHawks libophe uMasuku noneminyaka engama-62 namhlanje ekseni ngeinsolo zokukhwabanisa okubalelwa ke esigidini nezinkulungwane ezingama-200 zamarandi. Lezi insolo zisuka esikhathini lapha isebenzela iStandard Bank ehola uhlelo lwe-Adopted School Trust. Kusola ukuthi ke wayihlinzeka ke ngemfundo kubangani lamalungu omndeni wakhe ngaphansi kwalolu hlelo wazithathela nenye imali ngaphandle kwemvume yekomidi lalesi sikhwama. Icala lakhe lihlehliselwe uMandulo nonyaka. Ikhomishana yamalungelo kuleli ithi ihlela ukumangalela oyilungu leParliament likazwelonke weqembu leDA Ronaldo Khosi enkantolo yezokulingana. Lokhu kuza ngemva kwamagama okucwasa ngokobuhlanga shiwo Khosi kumfanekiso wevideo esabalele enkundleni zokuxhumana. Kuleyo video Khosi uzwakala ethi akubulawa abantu bebaleni nsundu. Ivideo eyenziwa uKhosi eminyakeni eyi-16 eyedlule iphinde yasabalala emva kokufungiswa kwakhe njengelungu leParliament ngolesihlanu olwedlule. Kule video uKhosi usebenzisa ulimi lokucwasa kanti ikhomishana yamalungelo abantu kuleli ithi iphezulu kwemizamo yokumangalela uKhosi enkantolo yezokulingana. We have prepared the necessary documents.
by the Eastern Cape office, which is taking up this matter, and certainly it will be lodged if it's not yet been lodged, but it will be lodged certainly in the Equality Court. Ngakolunye uhlangothi iqembu iDA lithi selimisile uGosi emsebenzini emva kokuthi lithole ukuthi le video ngempela wayiqopha akuyona eyomgunyathi njengoba bokushiwo maphambilini. Our first reaction was to check whether it was had been altered or used AI to do it as had been alleged. We established that it was not the case and this was a real video. And then in the space of 12 hours, the Federal Executive ruled that he should be suspended with immediate effect and suspended from all party activities. uGosi njengamanje uzobhekana namacala okuqondiswa ubugwegwe ngaphambi kwekomiti lezomthetho eqenjini njengoba iParliament lithi kumele kube yiyona iDA ebhekana nalolu daba kwazise uGosi wayengelona ilungu leParliament ngesikhathi eyiqopha ivideo. Udokotela John Hlopho wasuswa kwesokuba ngowengamela amajaji eWestern Cape usezohola iqembu umkhonto wesizwe eParliament. uHlophe uqinisekise eindabeni zeSABC ukuthi uyena ozobehola leli qembu lesithathu ngobukhulu eParliament. Amalunga ngama-58 omkhonto wesizwe kwakufanele afungiswe esishayamthetho sikazwelonke ngolwesihlanu olwedlule awazange afike. Umhlangano oqala eParliament wabe usuholele eqokweni kaSomlomo iphini lakhe kanye nomengameli. Izihlalo ezingama-58 ezabelwa iMK kusengezalo leli qembu. Uqinisekiswa ke ukuthi uHlopho uzohola iqembu eParliament kungenzeka kukhomba ukuthi asezofungiswa amalungu ayo. iMK kusenjalo amalunga ama-35 amalungu eParliament avotela ukuba asuswe uHlophe kwesokwengamela amajaji eWestern Cape kwathi angama-27 avotela ukuba ngasuswa. Uphiko lwabesifazane lwe-ANC lutha lineme neze ngokuthi kube nondunankulu besifazane ababili kuphela. Unobhala jikelele wophiko uNokuthula Nqaba unxuse umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ukuthi aqoka abesifazane abaningi njengoba ezocubungula icabinet lakhe. Izinhlaka ze-ANC seziphumele obala zivikela umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ngokuthi uyena onezi lokugcina ngokuthi ubani ozoba ingxenye yecabinet lakhe. Umengameli wophiko lwentsha uColin Malaji usegxeka amaqembu ayingxenye yohulumeni wobumbano azama ukulawula ukuqokwa kongqongqoshe namaphini abo. The ANC invited people into the government of national unity. Now, the president of the ANC still has the powers to decide who he wants where. Now, there's no discussion that is going to happen where other political parties who come into this government of national unity must make decisions for the president of the ANC. Uphiko lwabesifazane lwe-ANC selizwakalisa ukungenami kwalo ngokuqokwa kondunankulu besifazane ababili kuphela kuzwelonke. In the process towards the appointment of the cabinet, which will be led by Comrade Ramaphosa, we expecting an improvement, and we want to believe that the ANC has realized the mistake that has been committed, which maybe it was not deliberate, understand the pressure that they have to work under, but it can be also used that as an excuse not to improve. Kulindeleke ukuthi umengameli amemezele amalungu ecabinet lakhe kulimpela sonto. Mukelisathi qwetolo kanti masibuya sizokuphathela uWT. I therefore expect these MECs, acting judge president, to spend their 90% of their time in communities addressing these issues. Undunankulu se-Eastern Cape Oscar Mabuyane usememezela amalungu ecabinet lakhe elisha ngemva kokuthi efungiswe ngokusemthethweni njengondunankulu wesifundazwe esishayamthetho sase-Eastern Cape ngesonto eledlule. Mbukeli sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena udabeni oluhambe phambili besibike ukuthi iqembu Freedom Front Plus lithi ANC sisivumile isiphakamiso sayo sokuba idolobha iOrania lihlonzwe njengezinda esizimele njengengxenye yezivumelwano sokuthi leli qembu libe ingxenye yohulumeni obumbano. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uhlangane nozakwabo waseNigeria uBola Ahmed Tinubu. iNigeria iyona ke ngusihlalo njengamanje kwinyunyane Economic Community of Western States.
Umengameli usakholelwa kakhulu ekuthenela kuleli lisazoqhubeka nokubeka eqhulwini izwekazi Afrika kunqubomgomo yalo. We will join hands with our brothers and sisters across our beloved region here in SADC, our beloved continent of Africa, to find peace, to achieve stability, to advance development through the African Continental Free Trade Area, through the construction of roads, rail lines, factories and power stations. Africa will embark on a new age of production and commerce. Kodwa ke abanye abahlaziyi bezombusazwe bathela kuleli kuzofanele libhekisise inxushunxushu zamazwe ebeyiqhubeka ngaphambi kokhetho. The necessary condition of this form of government, an inclusive government, that they're going to have to compromise and find a middle ground. Where they are not able to compromise, then sufficient consensus it is, which now means if the ANC wants to maintain the position it has to ensure that the vast majority of the members of the GNU can support its position, so that through sufficient consensus with about 60-65% of the GNU must support its position. Amazwe omhlaba azobelangazelela ukubona ukuthi ubani ozoba ngungqongqoshe wezangaphandle cabinet entsha ezomenyezelwa uRamaphosa. Undunankulu wase-Eastern Cape Oscar Mabuyane sememezela amalungu ecabinet lakhe elisha ngemva kokuthi efungiswe ngokusemthethweni njengondunankulu wesifundazwe esishayamthetho sase-Eastern Cape ngesonto eledlule. We are here to serve. Whatever that you do, you must know you are here to serve. You are called here to serve. Undunankulu wase-Eastern Cape Oscar Mabuyane uthi unethemba lokuthi bazoqhubeka basebenzisane ngendlela efanele necabinet lehlandla lesikhombisa. Umabuyane uthi kufanele kuqinisekiswe ukuhlinzeka ngezidingo kuphinde kuthuthukiswe ingqalasizinda yomphakathi. Wengeze ngokuthi lamalungu ecabinet aphoqelekile ukusebenzisa sonke isikhathi sawo ekusebenzeleni umphakathi ngaphandle kokukhetha iphela emasini. I therefore expect these MECs, acting judge president, to spend their 90% of their time in communities addressing these issues, so that when you drive on the road going home with family, you don't get stuck somewhere where the road is closed. Umabuyane uthi ngakolwakhe uhlangothi uzibophezele kulekeleleni leli thimba ukuze kusizakale izakhamuzi. I'm therefore making the following announcements. MEC for finance, as I've indicated, that finance is now moved out of economic development, will remain being an MEC Mvoko. Now, MEC Mvoko will be an MEC for finance. Congratulations, MEC. MEC for education, because we've got the 85% target. I wouldn't mind 90. Umabuyane uphethe ngokuthi kubalulekile ukunikeza abesifazane ithuba ezikhundleni eziphezulu zikahulumeni. Uhulumeni wesifundazwe saseLimpopo uzivikele isinqumo sokuqoka uRhabo Mahwaye esikhundleni sikamgcini mafa esifundazweni. Mahwaye wakhonjwa indlela njengomqondisi jikelele womnyango wezobudlelwane namazwe omhlaba ngo-2021 emva kwensolo zenkohlakalo yemali ecela izigidini eziyi-118 zamarandi. Isifundazwe iLimpopo sifungise abazokwengamela iminyango eyahlukene njengoba kuqala uhulumeni wehlandla lesikhombisa. Phakathi kwabafungisiwe kubalwa noRhabo Mahwaye owaxoshwa esikhondleni sikamqondisi jikelele wezobudlelwane namazwe omhlaba ngezinsolo zenkohlakalo. Amaqembu aphikisayo ayangabaza ukuqokwa kwakhe njengowengamele omnyango wezemali eLimpopo. We have some serious concerns with the cabinet that she's announced, particularly with the MEC of Treasury, Mr. Rhabo Mahwaye, and he is a person who was axed by the Department of International Relations and Cooperation for 118 million rands worth of irregular expenditure. Uhulumeni wesifundazwe uphendule ngelithi inkantolo ephakeme yamkhipha phambili uMahwaye emacaleni ayebekwe wona. The process that the Premier has used for appointment is mostly her prerogative on the names that are submitted from the provincial legislature. Iqembu eliphikisayo iDA liphinde langabaza ukuqoka kabusha kukaRadzilani Benokekana. Lokhu kuza emva kokuthi batshala imali kumasipala ebhange iVBS Mutual Bank engasekho ngesikhathi bese yizimeya. The report that is referred to hasn't made any findings
or recommendations on the two MECs that you have mentioned, that also none of them have been criminally charged in the particular report that you refer to. Ningalinge nibadumaza abantu base Free State. Lesi sixwayiso esenziwe undunankulu eFree State ke omusha uMaQueen Litsoha Mathayi emalungeni amasha esigungu somkhandlu umemezela ilungu lesishaka lombili lesigungu somkhandlu kuhulumeni wesikhombisa eBloemfontein namhlanje. Umama Action njengendlela abizwa ngayo abaningi azange yananazi ngesikhathi memezela amalungu esigungu esiphezulu somkhandlu azosebenzela kuhulumeni wesikhombisa. Ubuholi obungaphansi kwakhe kumele bube nogqozi lokusebenza futhi buzimisele ngokhola ngendlela efanele. We dare not disappoint. We are given a responsibility because we are earning, we are working, we are workers as well. We are public representatives, but we really need to work and serve our people. Kubuye abane abengamele iminyango kulesifundazwe. The team I'm announcing today reflects our commitment to addressing key priorities of our government, enhancing public service and ensuring a sustainable future for all our people. Each member brings a wealth of experience, commitment and a shared vision for the prosperity of our province. Isibalo semnyango sesehlele kweyishagalolunye ngemuva kokuhlanganiswa komnyango wezemali nowezokuthuthukiswa komnotho. Abahlaziyi bezombusazwe KwaZulu-Natal bathi abantu bakulesi sifundazwe kumele bazijwayeze uhulumeni osebenza ngokubambisana kwamaqembu esifundazweni kanye nakomasipala. Lokhu kuze emva kokubanjwa ke kokhetho lokuchibela emawadini ayi12 esifundazweni izolo. I-IFP inqobe ukhetho lokuchibiyela obelinoncintisana okukhulu kumawadi amathathu kwayisithupha kumasipala waseMzumbe, Ogwini osesifundazweni iKwaZulu-Natal. Kwathi kwabanye omasipala isifundazweni, iDA inqobe iward ebeliphethwe yi-ANC eNewcastle, kwathi eMzimkhulu i-ANC yabuyela kulona iward ebeliyiphethe ngaphambilini. I-IFP ithathe iward ebeliphethwe i-ABC kumasipala umvoti yaphinde yathatha iward kwi-ANC eMthonjaneni yanikeza leli qembu iningi kulomasipala. Ukwina amawadi awu7 kwangu12 akuyona into encane, sithokoza kakhulu siwinile ikakhulukazi indaweni yalapha nje eMzumbe okuyindawo ekade ibhekwe kakhulu ngamehlabomvu ngoba bekade iphethwe i-ANC yaxosha amakhanselayo. Ngaphambi kwalolu khetho umasipala waseMzumbe ubuphethwe yi-ANC inezihlalo ezingu21 emkhandlwini wezihlalo ezingu39 kwathi i-IFP yona yayinezihlalo ezingu14. Impumela yalolu khetho ikhombise ukuthi lo masipala awusenalo iqembu elinobuningi njengoba i-ANC ne-IFP bobabili sebenezihlalo ezingu17. Abahlaziyi bathi amaqembu ezepolitiki esifundazweni kumele afunde ukusebenzisana. La komasipala I think into ezofanele sijwayeze ukuthi sizobona omasipala abaphethwe inhlangano ezimbili noma ezintathu. Leyo kubona inhlangano eyodwa kuyona edominateayo. I think isikhathi sayo sesiphelile. I-IEC ithi isibalo sabavotile esifundazweni singu47% kanti isibalo esincane sabavotile sibalwe eNewcastle ngamaphesenti angu18 kanti umvoti ube namaphesenti angu26. Ingononhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Abazali bosana okwaqanjwa amanga kwathiwa lishonile esibhedlela iphilo noma eBloemfontein basongela umnyango wezempilo eFree State ngokuthathela ke inyathelo zomthetho. Labazali batshela ukuthi ingane yabo isaphile emva kwensuku ezintathu betshela ukuthi ishonile emva kokuthi bematasa namalungiselelo omngcwabo. Umnyango uyalivuma iphutha lawo. Labazali abasakhungathwe iphutha lesibhedlela uBoyitumelo Khabane benokiba wethu Mulwa basazama ukuqondisisa okwenzekile ngenyanga edlule emva kokutshelwa ukuthi ingane yabo ishonile. Emva kwezinsuku ezintathu umnyango uphinde washo okunye ngengane. Receive any counseling? I didn't. That was not counseling. It was being told that your baby passed away. It really affected me so much. So I'm really hurt. Even now, where I'm standing, I'm hurt. Labazali sebezibuza ukuthi ingabe lengane kusayile yabo yini. Bahlela ukwenza ulibofuzo ukuze bekwazi ukuqinisekisa lokho. Akukho ukululeka ngokomqondo engakuthola lokho akusile iqiniso satshelwa nje ukuthi ingane yethu ishonile lesimo singikhungathe kakhulu. Umnyango wezempilo kulesifundazwe usulivumile iphutha elenzekile.
The hospital did all that it can to rectify the mistake by making sure that the correct mother receives the right baby who is alive. So we apologize profusely as the hospital about this mistake. Umnyango uthi emva kwesigameko wazama ukuchazela abazali ngokwenzekile ukuze uqiniseke ukuthi abazali bayaqondisisa. Izimakethe zemali zibukeka zingenankinga ngokubuya kaEnoch Godongwane kwesokuba ungqongqoshe wezemali. Lokhu ke kuza njengobela kuleli linde ukumenyezelwa kwecabinet entsha ngaphansi kohulumeni obumbano. Kodwa ke kusangenzeka ngabuye esikhundleni sakhe uGodongwane. Osomnotho bathi abatshali imali bangathanda ukubona uEnoch Godongwane kuzibuye eminyangweni kaMgcini Mafa kuzwelonke bathi kubukeka kuhamba kahle kwezomnotho ngaphansi kwesandla sakhe uGodongwane yize kukhona abambeka amabala bakholelwe ekutheni uGodongwane uyakwazi ukulawula umnotho welakuleli noma kunenamba kusukela ngesikhathi sokubheduka kweCovid. I don't think there'll be all that much controversy if he is reappointed as Minister of Finance. He has been seen to be at the forefront of the pursuit of fiscal austerity in the country. Abahlazi bemakethe bathi amandla erandi asethe ukwehla ngemuva kokusimama ekuqaleni kwaleli sonto njengoba abatshali imali besibheke ngabomvu isimemezelo secabinet entsha. So seeing the rand trading slightly weaker compared to what we saw yesterday, but it was quite a bit of an appreciation that we had seen. So potentially a little bit of profit taking potentially by some traders, especially if you're looking at the all share as well in terms of the financial sector. So that also slightly in the red today after some of the strong rallies that we had seen earlier in the week. Osomnotho bathi bakholelwa ukuthena amaqembu afana neDemocratic Alliance neNkatha Freedom Party ngeke alwisane nokubona uGodongwane eqhubeka nokwengamela isikhwama semali kahulumeni. England idlale ngethuba lokudlulela emzulisaneni olandelayo womqhudelwano weEuro 2024 njengeqembu elinqobe iqoqo lalo emva kokudlala ngokulingana ngegoli neDenmark izolo eFrankfurt eGermany. Bukeli sizibeka lapho indaba zehora loqala imini siyabuya futhi ngehora lesikhombisa sobe sakiya ngalo Olga Magebe yakwasokhela lenkosazana uManzuzu umshazi kanoyishada kaMaqhoboza kuze kube ngokuzayo sale kahle.